I say a prayer every night. Whatever I do, I'll get it right. With no regret, no guilt, no shame. This time, no, not this time. Once I surrender, I won't dare look back. 'Cause if I do, I'll get off track. Move ahead in faith and patiently await your answer. What will it be? Sight beyond what I see. You know what's best for me. Prepare my mind, prepare my heart for whatever comes. I'm gonna be ready, strength to pass any test. I feel like I'm so blessed with you in control. I can't go wrong, 'cause I always know I'm gonna be ready. I was free to do what I wanted to. Lost everything, but I still had you. You showed me your Silanje ezweni lasemhlabeni sakhile fanele ukuthi siphathe kahle. Angisho kodadewethu abadala, ngisho enganeni elingana naye lo mntwana. Kuthi njengoba sibika olukhulu kangaka lo mntwana, ngicela sikhulekeni nje sibonge kuNkulunkulu egameni likayise lendodana lomoya oyingcwele. Sibonga Nkosi yamakhosi namhlanje lakashaka Nkosi yami. Susenzela umsebenzi omkhulu kangaka womntwana. Simfisela ubuhle ozoba phakathi kwakhe. Simfisela nomshado. Simfisela nokuthi nje amhloniphe umzali wakhe. Ahloniphe nekhaya lakashaka. Ahloniphe nomalume wakhe namhlanje. Aphinde athole umsebenzi asebenze. Sibonga kuyena uJehova ukuthi namhlanje engathi nalo msebenzi ngababikho umsindo ozokwenzeka egameni likayise lendodana lomoya oyingcwele kuze kube phakathi. Amen. Oh, unginika umvuzo omkhulu. Vamos chutar, vamos embora dentro, vamos lá.
Ngisacela unibingelela nonke la entendeni igama leJoseph. My one and only. Abantu abaningi bayazifihla ngemizwa ulewa. Angazi ukuthi into angize yona. Masixoxa bekuyinto ebeneshonayo ukuthi izokwenzeka. Kodwa njengomzali ukubona ukuthi esihlangana nabo endleleni emantombazaneni abamancane uthola ukuthi kunezinto ezenzakalayo uyibuza ukuthi wena ngabe kwenzakalayo but lewa ukwazile ukuyiphatha kahle asikaze sixabane asikaze sibange ukuya late ukulahleka ukuthandana uyazi ngicela lewa usiyathandana athi lewa umama njalo ngaphela ukwazi ukuthi mhlawumbe kuthiwa azixoxe phela nabo angizi manje akulula ukuthi ngixoxe angazi ngikhulume nendaba yomthandano angikaze ngihlale phansi ngithulelwa ku-1 2 3 ngoba ngempela ngimbone ingane ngelinye ilanga sibanga indaba zongathandana-ke on my side la angenza khona ukuthi ngidecide wathi umntana ma indaba ungalindi ungathandani hayibo ibuze uyabhedala ukathi ngizomuthandayo seyihlele isikhathi eside asike nakhe ngithi mina hayibo ngihlelele inanani okay asho iy'doro zakhe bese ngithi mina bese aqhubeke nokhuluma athi ekugcineni o-stepfathers baya-abuse yabo lelo gama nje alisho ilona elangenza la-decide ukuthi okay angimlini angimkhulise kuze kushaya 21 lo angithembisa ngaye naye ukuthi ngizokwenza kodwa sihlalile lewa ubonile angisho ukuthi kulula ukhulisa intombazane akululanga ziningi izinto umzali ayicabangayo kodwa lewa ungiphoxile nami wenzeka omakhelwane ngifuna ukubabonga ngoba mhlampe ukube kuthiwa abekho mhlawumbe ngaba kuyenza kanjani because nabo umthelo wabo ukuthi abahloniphe bekwenza ukuthi nene angenzi into engasiye mhlawumbe emphakathini mhlawumbe bengizoyizwa ngoba kuyengisena lewa ngiyabonga unomama abaningi angazi ngathini kodwa nje into yenzile mntanami ngithi uma ngithi okay elibethi my 21st yeSonday isapho ayibo kulo nyaka sekuthinte kanjalo ngijwayele ukuthi angisapho January ayibo seku-August yabo ukuthi ungayenzi ibudget ungaplani kodwa ukwazi ukuthi khona efanele yenzeke ngomusa kaNkulunkulu kwenzekile bengakona ukuqonda kwami noma ukuthini kwami kodwa kwenzekile newawubonile and into engiyithandela yona ukungi-understanda ngesinye isikhathi uma uzalwa ubona ukuthi akwenzeki lutho kodwa ubungabi umntwana oshikilayo noma ufuna ngenkani noma uthini but ubungi-understand ngiyabonga lokho engikwenzile kusuka enhlizweni yami naphakathi umama wami naye khona ngiyazi ukuthi unathi nginqamba ukulelwa ngoba uma wami wayewusibongile so ngishintsha igama usibongile to ukulelwa isixhosa kusho ukuthi sibongile kodwa
usisi wami omdala oyengiqamba ukuthi unana ngimteta wathi uzongithatha ngowakhe ngoba kwasathe ngangazi nokuthi kubethwa ngaphi. Zwane shona usisi wami abangani bakhe abekhona wathi akafuni ukuhamba ngoba akazi ukuthi uzomshiya ngendlela. Aka-imagine ngikhulisa iy'ngane zakhe zokuthula lasule wami. Kodwa kwenzekile ngibonga ugogo la ekhona, ngibonga ubaba omncane. Noma besishiya sodwa nje wami awukazi ngoba ndilele. Ngingena ebusuku emsebenzini ngisho wayelele noma lo. Kodwa ngizobuya ekuseni namsafe akakaze ayendawo. Angisho ukuthi mhlawumbe khona izinto ebezenza engiyifihlayo noma ipi, but ukwazile ukungihlonipha. Kulelo ngiyabonga. Ngiphinde ngizobonga uPhumlile. Andiphumlile udlala indima yokukhulu. Angikaze ngikhuluma ngokulelwa indaba zomathandana. But open kuyena indaba zomxoxo inani. Ngingekho ngisesikoleni unyaka wonke amthathe awudlala naye. Onaloko kwaba umusa ngoba angikho eduze kwakhe kodwa still bengatholi i-report ebhedayo ngayo. Ngiyabonga kakhulu mntana ngeze ngaproud. Angazi nje ensukwini bengingazizwa kahle but namhlanje bengathi ngiyahlanya nje. Bekujabula. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyathanda uhlale yaziyo. Namhlanje u-21 angisho ukuthi hamba njalo. Ngilanga sikhuluma ngathi mina uyohlala ingane nani. Angisoze ngathi ukhulile enza izinto zabantu abadala. Ngisho namhlanje ngisasho. Ngicela ukuphinde futhi uqhubeke uphathe kahle lo. Uplane ubonile indlela esiphila ngayo. Ubonile indlela esizame ngayo mina nawe. Ubonile mntana. Ngicela ukuthi uqhubeke lapho uwenza khona. Ngikuthanda kakhulu. Ngiyabingelela endlini. Makadunyiswe uJesu Kristu. Kuze kube phakathi. Yebo, mina umama uMadlala nguMamthembu. Ukuhlobana kwethu noZamo, ugogo kaZamo nogogo wami abandawonye. Ogogo bethu uMashanga, njengoba ngikashange la ekhaya. Mina ngizokhulumela ifamily kaShange ngoba nginegazi lakhona vele. Engizoqala ngikusho ngizoqala ngibonga uZamo. uZamo is the queen and the king of this family. Konke emndenini wethu emzini kaMabhengu nobathula Sizwe. uZamo uyinto engenze ngichaze ukuthi ngathi uyinhlobo yinengane ohlala ehleka noma ngabe kuthiwa kunjani. uZamo is always smiling. And ngicela ukutshela Zamo ungaphakami kwakho uzokubeka endaweni ephakeme kakhulu nalokuyona. Ngicela Zamo uhlale unjena ungaziphakamisi ufunze uma wakho nobaba wakho. Baba wakho noma wakho babe humble. Ngibuye ngizobongela uLewa indodakazi kaZamo indodakazi yethu sonke. Uyiphathe kahle sisi. Uhambe kahle sisi phambi kwethu so mabakho
besibuka ngoba igenge yenu siyayibona yenzani noma kukhona okwenzayo singale singakuboni kodwa kusifihlela akukho nokukodwa okubi engakuthiwa ingane kaZamo ikwenzile siyakwazi siyabonga sisi ngiyacabanga ukuthi nezingane ziza ngemuva zoma wakho amancane zizothatha isifundo kuwena uqala lewa ufunde ufundele lomndeni wakashani uwenza uphakame kakhulu la uZamo ewubeke khona wena ufuna uthathe ubeke phezulu ngiyazi ukuthi ene ugogo wakho nomkhulu wakho noma wakho omkhulu uXoli they are happy when they are right now and si-happy siwumndeni ngawe si-happy ngoma wakho sicela ungasikhokhele wazi uma wakho akukho lengathandwa khona uyinkosi emndenini yonke lethi shange nje uyinkosi uma wakho sicela sisi uhambe enyathelweni zikama wakho ungashintshi uyingane right uyingane ezothile uyingane phansi asazi ngoba khona sebekubhekile akakhohlweke noshem semncane kude wakhe njengoba uma wakho ethi i-21st birthday yakho namhlanje sisi ngalokho ngimzwile ubeke ngajabula ukuthi mengabe ethi i-21st birthday akasho ukuthi qoma yes usazoba mncane zokuthina uyoze nje phathi uzololo mncane yes uma ngabe kukhona umfana obhekile eqakhona azoyithola ngakhona thina owakufanele siqala ukufunde kuqala ubone ukuthi bona ithonga bakho benze siyafunda uzolandela thina kuyafundwa indaba yokukhanyana sizoyibona after iphathe kahle sisi ubeke kalakade khona ungashintshi and uma ubona ukuthi nama-friends action sethathe suke esiqumulini uyihambe ukuthi kunenapha indlela ngiyabonga kakhulu sisi ngakho konke umakhakwenzile siyakubongela Langala. Okay, necessário. Mas kumelela phambili socela ozokhulumela umndeni wakwaShoba ubaba Zet Shoba. Hey, Baba, ngifuna ukuhlelo la ulithi first. Kodwa sezophela base sinamthola u4. Mina ngushoba uba indawo baba wakhe wangempela mina seku baba wakhe bese tayini mina uliwalo uliwalo yama uliwalo yana lewanda ayikho into engiyithandele ngamini uyisibonele sihle kubazulu uyabona mntanami mangase bakulandele abazulu bami ngiyajabula kakhulu uyabazi ukuthi bakho wena uyabazi ukuthi bakho uma ngase balandele endleleni yakho ngimzwile umake khuluma ukuthi njengoba thina ekhaya sasawuza uhlupho ngobulakaqabo nala ekhaya futhi uyasho ukuthi hayi ngoba wesana ukuba uhlonipha yena uzihlonipha nawe kawulala nomakhelwane bakho bakaphula lewa ngiyajabula mntanami jabula kakhulu uyisibonile sihle ngiyazi kuyimanje nanjena ngoba sekunale nto sebezwile abanye udadewenu ukuthi uliwa usebenzile wafunda wafika 21 eziphethe kahle ngoba nami ngiyangoma kakhulu mina wena uyimento wena ubambetholishile udadewenu engathi bangakhalela bakulandele bangakunazile awuqedile mntana umbonile uba wahleleyo uyamkwela unesikweli uma wakho ukuthi
nawe indithembele ukhombisa ubongihlezi ndiwangibonga kakhulu mntanami bonke kakhulu nasibanga bukela wena odadewenu abazukulu bakho bese ngiyajika ngizobonga uma wakho nomndeni wakashade wonke uyabona lewa abakwenzile bekukhulisa sikhona singasona kodwa bekukhulisa bakhulisa ngendlela ehlakene ephilile njengoba usuwenzile waphila wazakwazi futhi waqeda wahlonipha wafika ko-21 umndeni wakashakele uqola kakhulu wenze ungenziwa indoda nomfazi ungawakho nje wenza itengenziwa indoda nomfazi ucishe usithelele ehlazo kodwa sekhaya vele siyakhangela hayi mndeni wakashake enkoka kuyanconcoza umuntu eniyenzile namkhulisiwa kawunabuye naphinda mkhulisa sinamhlanje hayi nenhle olukhulu olulamandla nakwenza ngicele ngathi zonke ingane zasekiphethe enganeni yenu nenjalo zokuthi nezimile sibuyele kuno anginangazi mawathi hayi ukule ntombazane ngiyabonga uNkulunkulu ngakuvele bakulindwe lento yona ehle yokuqhubekelayo kanjani
show ama-half cast ayiziphi uqala la ngiyabonga kumakhelwane ngoba ngiseduze ngibuka yonke into ngibuka ukwenza kwabo nokuhlala nomakhelwane kahle ingane abayithwele ukhona umuntu otholayo ukhona umuntu menento eyithwala kepha uzama akathwalanga nengane futhi ayithwele ifundisi lengane mayingangibona ulewa ixabana nami ihlala ingithethisa naza ngibheke mangihambile ngayitshela ithi ubuye kungamdelanga mina ngoba mina enganeni nginothando futhi nabo makhelwane nginothando ngasumoya nje mhlawumbe khona makhelwane engazwani naye kwamakhelwane nje nginothando ngisho ingane encane mina nginothando kuyena ingakho le ngane mhlawumbe inamathele mina ngoba ngisho iyasitoli yothenga kodwa iyangitshela ukuthi ulungisa endaweni ethile yabona ukuhamba kahle kwabe abanye abantu bayangizwa ngizobe xoxa yabo uncoma ngoleyo akakuthanda ngonomoya ngenzeka nalokho kodwa ulewa uhambe kahle noma bengayilalela abanye bengilalela abanye kodwa ulewa uhambe kahle phambi kwabantu naphambi komakhelwane ulewa ngimbona ngithanda nomfana nomfowethu ulewa ubuya esileni noma ngabe ubuya ntambama ubuya epheke ulewa uvuka ekuseni ayinela uvakhe empeleni thamati ulewa ngisho noma ngabe akayi esikoleni uma ezobuyela phansi eyolala ulewa kwenza umsebenzi yonke yasekhaya akafani ezinye ingane angisho ukuthi khona ezinye kodwa kufanele ingane edlulelayo kuyathiwa
inzalo yomzimba wakho iyabusiswa. Uma wenze kahle nawe, ule wawufunze uma wakho. Futhi nokuhlakanipha ngisho uma nami ngitshela into ehlakaniphile wakho. Ule uyafunda kodwa ubesebenza ingane ngeke kwenze lokho. Ngathi hayi mina ngibuya esikoleni ngikhathele. Hayi mhlawumbe nokwenza i-homework yami. Kodwa ule wakho behambe emsebenzini. Kunomsebenzi i-contract ade awuthola umsebenzi oyi-contract kodwa manje nokuthi uphelile kodwa lokho kubekhulu nakabona iy'ngane nomkhono. Ngoba imali uyayazi ukuthi imali ule wakho kodwa uyingane. Lokho ukuhlela ukufunda ngangakukho okwazi akayona ingane ngaphatheka nephambi kwethu asakumazeli lutho kubi akumazeli lutho uyakuthanda nawe uyakuthanda akulahlali ukuthi angangibonile ngoba uyangibona sokumnyama wekhulu uyangihlale ngibiza mina ngingumzwa bonke abantu sendaweni wathi nje ufuna ukukhuluma yena lokukhuluma ngiyabonga ke nomakhelwane noma ufuna abangazizwa kodwa ngiyayibonga le ngane izifike kule minyaka ewu-21 ezingane asafike kule minyaka. Ora, show. Bueno, se llama Steve. Come on, Bani. Anguzwa. Besacela uGod Malva kangwa umam Zoshange owayekhulule wakhe ibhabhadisi yakhumbula uGod Malva sacela umam Zoshange idlala DJ hayi Because Dana kusay 21st iqala manje uhlelo la baqale bezi cabanga akukuba ngishisa umkhuhlane yabona ukuthi usakhanya ngibingelela lonke engingakashandi lowakashoba iy'hlobo nabangani ngizoqala kulo mntazana omncane wami ufika manje wayemhlabeni uzamo okay uzamo ngiyacabanga ukuthi ekhulelwe ngithola ukuthi ukhulelwe ngomuntu oqala ngitshela ukuthi ukhulelwe hayi umvakalo wakuwatshela ubaba wakhe nangiyambona ubaba wakhe sathula-ke indaba siyifihlile uzamo engasho nakubo singasithula kanjani le ndaba sathula kwaze wafika isikhathi sokuthi uzamo fanele ahambe yoqala ukuxukuza nangempela-ke waqala ukuxukuza exukuza eMaritzburg ikhadi lokuxukuza sasilifihla lapha ekhaya egaraji safihla baze babona abantu ukuthi hayi ngeke khona into ekhona la Zamoni batshela uXolisile khona udadewabo uSwandluli wabuya uXolisile ozobuza mina zonke into engayizwa kahle la uzama ukuthukulela ngaphika ngama ngentazi ngathi lutho angazi lutho bathi hayi kodwa kulungile ngizombamba uma kuziqiniso wabuya bamcuthele kusenelele sevukile uzama ukuxolisilele wamcuthele gqoka owambamba ngaphezu ukhulela wabuya wasalisevuma kuzama avele kanjalo indaba ukuthi ukhulele wabuya uzama uxolo azongitshela ukuthi hayi uzona impilo ikhona ngaphela
uzama ukukhulelwa hayi namayithulisa washo wathi hayi uzayibhusisa othi nasesaba ukuthi uzamo nje ekhulelwe vele phela afanele akhulelwe ngokuthi usekhaya kanti yena uyayibhusisela oxotisile baqala bamthengela bamsapota kanti uyesizodeta wateta-ke ayeteta-ke wafonelwa kuxotisile setetile kwathiwa hayi ingane ayinhle kanje lokhu-ke ulewa abamuhle kusukela nje ngaleya sikhathi zalo kuze kube manje muhle nangaphakathi umoya wakhe lewa wazasijabulisa siyakubongela lewa uyiphathe kahle ukhombisile komakhelwane nakobanye ontanga benu abalandelayo ukuthi intombazane iyiphatha kanjani siyabonga lewa uqhubeke nokuhlonipha nokusazisa sowuma wakho uyibona konke lewa awu siyabonga ubusisuza mongawe siyajabula namhlanje nikwenzele into kangaka ekhombisa ukubonga ngendlela omhloniphile nangendlela ophathile ngayo ulewa ngizoshela ukuthi uyunique kontanga bakhe uyingane ehlukile ngale ndlela kuningi akusho kodwa nje uyingane ehlukile kontanga yakhe siyabonga lewa sisiqhubeka-ke ufunde njengoba wenza uqhubeke uhloniphe siyakuthanda siyabonga isibusiso mhlawumbe wawufanele sithi usibusisiwe amala ngendlela uhloniphe ngayo lokhu akwazi uhlala unesmayili uyabingelela uyasazisa siyabonga uqhubeke uhloniphe kusela nje konke okuhlempilweni yakho uqhubeke noma sowenzele lokhu umsebenzi ongako wenzele khona usazoqhubeka liba uyingane hayi ukuthi ngoba sekuthiwa no-21st usukhulile usayingane lewa siyabonga lewa siyabonga kakhulu qhubeke intombazane SMS. Block it up. That's now. Another round of applause for Romeo. The time is on the Sure, page. I'm sure Kuruma yo mukizisa. Abona lembule etsela ikana shanga, ngone utsela etsela lo. Kodwa abanye kodwa kulelo. So
You deserve everything that's coming in your life. Everything. So yeah, but it's your actual birthday. It's your it happens once in a million years. Yeah.
And thank you for being a good friend.
Imbalele